Chanele kaMthandazo Dlamini. Ngimuntu okhonze kakhulu amanzi, khonze nokukhuleka. Noma ngikwenza konke ngidlulise kumkhulekweni. Ngibole khona ekhaya, buka emva kwami, mina ngibuka wena. Mongcwele egameni lakho Jehova namandla mkhulu sabeka uNkulunkulu ongcwele. Ngikhwela umbukelo khona ekhaya Jehova namandla mkhulu esezulwini. Ngicela zonke inkinga zakhe zihambe nomfula. Kuvuleke inhlanhla, agezeke, umbukelo khona ekhaya, aphanyelwe isithunywa, aphuphe nakahle, angabi khona emabhathi. Onenkinga ku-relationship yakhe, kuhliphike kuphele lokwisichitho, kube khona ukuthula ku-relationship yakhe. Ngifuna kukhandeke imizi emhlabeni, khandeke ukuthula, abantu bathenga iy'moto, bathole umsebenzi, babe neyikhundla emsebenzini. Okubahlukumezako ngiyakubika namhlanje la ezibeni, ngithi mnumzane wamanzi, bheka ababukeli abakhona emakhaya, ngithembele kuwe, ngithembele kuNkulunkulu osezulwini, ngithembele kwabaphansi abangasekho emhlabeni, bokhokho omkhulu, amakhehla amadala, mawangisingathe, angigade, angivikele. Kungabikho yokukhona ukungibulala kalula, nikhona abantu abadala nihamba nami. Nangumbukeli okhona ekhaya uhlukumezekile empilweni yakhe, umsebenzi akawutholi, akanamali, impilo yakhe inzima kakhulu, uyahlukumezeka, uphupha nakabi, uyagula, isithunywa, makahlambuluke. Wonke umuntu engomlisa lapha kule ndawo yasemanzini, onke amanzi make ngafika kuwo kuvele kube nemehluko. uNkulunkulu namandla, Moya oyingcwele, egameni lakho Jehova namandla, mkhulu sabeka egameni Jesu Kristu waseNazaretha, Moya oyingcwele inkazimulo, ngikhulekela wonke umhlaba Jehova namandla, Nkosi emazulwini, makube khona ukukhanya, babusiseke bonke abantu abahlukumezekile empilweni zabo Jehova namandla, engimbambe ngesamsandla abese uyaphila. uNkulunkulu angcwele igama lakho phakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya, Zimbabwe, Swaziland, Maputo, UK, America, ngithi nonke South Africa ngiyanibingelela lapha eThembisa nalapha eWitbank, eMelo, Phongolo, Vryheid, Nhlabalingana, Thekwini, Durban. Nangu umthandazo wenu uDlamini osakhula ngalomsebenzi owangenwa, uthi masingalahle masiko, uma besho ukuthi umuthi uyakuvuma usebenzise, uma ikuvuma tiwa washo usebenzisa, uma ukuvuma amanzi wasebenzise, uma ikuvuma intambo isebenzise. Konke okukhona emhlabeni ezlo ungabulali, khohlwe ngomuntu, naka impilo yakho, konke okufunako kuyakwendeka. Kodwa Yesu, nichubeke ningilandela kakhulu kushane lami, ngiyabonga kakhulu. Bambisane ungumuntu ngabantu, bantu bohlezi bakhuluma abakufunako, but into oyikhulumako embi ngami yazi ukuthi iyona evala impilo yakho, impilo yakho phambili, because ugceka mina, nami mangigceka wena kuyovaleka into zami. Masingagcekani. Inkosi kubusise mbukelo khona ekhaya. Mina ngingumshaya yimina omkhulu, umshaya wabathakathi, induku elwayo kabampela ibuze lapha kimi, olwa nami ulwa nesiziba, olwa nami ulwa namanzi. Mina ngeke ngikwenze lutho, ngeke ngize ngikuloye, ngeke ngize ngikwenze lutho, but uyoshaya lapha ekhaya likababa. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Bahlukumeza wena balethe kimi, ngibafake lapha mina kuphele ngabo. uNkulunkulu akubusise mbukelo khona ekhaya.